Sanibonani babukele emakhaya. Igama uThobekile wakamdlalose osehlelweni lephasi kweyinkinga zomhlaba iMadlula Media. Babukeli bethu namhlanje sibhalele uAsanda. uAsanda uthi unenkinga nobaba wengane ongafuni ukumnikeza imali. Babukeli bethu, mina angikwazi ukunichazela konke, ngizonithatha nginise kuAsanda. uAsanda akwazi ukusitshela ukuthi yini inkinga, sichasisele kahle konke ukuthi udaba lusuka kephi lifika kephi, bese ke thina niyani siyahamba siya kuba wengane siyozwa ukuthi kahle kahle yini inkinga kababa wengane. Hlalani ke nathi babukeli ningayindawo, sizobe siniphathele konke kosuku. Ngiyabonga. Sanibona babukeli, sesiphinde sabuya ke senginaye kuAsanda. Sawubona Asanda. Yebo sisinjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Okay Asanda, ke sengicela bandla ke usichazele ukuthi njengoba usibizile usibizeleni, usixoxele nje lokhu udaba lakho ukuze sizobona ukuthi sizokusiza kangakanani. Oh ngiyabonga Sisithobe, nginibize la kuMadlula Media ukuthi ningilekelele kulesimo engibhekene naso sababa wenganyama. Okay. Obenganyama Sisithobe sengimzame kwakuningi. Isikhathi esiningi kakhulu ukuthi ngizama ukuxhumana naye ekutheni angilekelele enganeni ngoba ingane esobabili. Manje indlela esenza ngayo manje ubhuti usenze ngathi manje ingane eyami ngedwa akangilekelele into eziningi ekumele zisize ingane. Okay. Ubhuti la akafuna ukuthi anginikeze imali ukuthi ingane ngithenge uniform. Ingane kumele ingene esikoleni manje. Uniform angikwazi ukuyithenga, angikwazi ukwenza izinto ngedwa. Ngidinga ukuthi angisize kwimali ye-uniform ukuze ingane izokwazi ukuthi ingene esikoleni. Manje ngisike sikhulume kube ngathi uzovuma, ingathi into uzoyenza hayi cha aphinda hlehle, kube ngathi hayi izinto mhlawumbe izoba right, ephinde kube ukuthi cha hayi ubhuti akafuna unemali. Manje la akondli akayithengela ingane mhlawumbe ingane ukuthi izidle kuseni khona ke miye esikoleni, kumele ukubone yonke into mina. Okay. Kodwa ukhona yena. Manje into ebengicela ukuthi ningisize ngayo ukuthi ningilekelele. Sengibone kukaningi sisi nini basiza abanye. Manje ngithi hayi ake nginibize nami ngimcele kuMadlula Media ukuthi ningilekelele kule nkinga ngibhekene nayo, mhlawumbe nizongisiza ngoba senibasize nibaningi. Ukuthi siyekeni ubaba lo wengane ningisize, mhlawumbe uzonizwa kangcono uma kuzoqhamuka bekuzoqhama amakhamera, mhlawumbe amakhamera azothula umthusa, ihlazo nje lento yebo lento ayiyona, mhlawumbe uzokwazi ukuthi ingane yethu okay ingane isiyofunda grade 1. Isiyofunda grade 1. Yebo. From grade R phela futhi bakhona crash, kube khona grade R. Ka grade R wona se crash khona mhlawumbe into abeyenza ke ikhombisayo. Lutho sisi. Akenzi lutho. Bengiyimeli. Sengiyabothi manje kuyaqonga phela manje ngoba isizofunda ke manje lokho serious. Kuyeke kwase crash. Ngoba manje ecrash bengimgqokisa nje impahla esikoleni. Impahla esikoleni ngimfake leso sikaftini nalo madlana encane. Manje iyongena esikoleni yohlangana nezingane. Inqwaba angithi ku grade 1 kugcina grade 7 izikole lezi uyohlangana nezingane, kuzodinga ukuthi ingane ibe nemali yokukhera, ibe nesikhaftini, igqoke uniform ifana ezingane. Ngeke ngikwazi ukuthi ngikwenze ngingedwa, sengingaphezulu kwamandla ami. Uyadingeka naye. Uyadingeka. Into efunayo kufuna ubaba wengane athenge uniform. Yebo. Ufuna akhiphe nemali ukuthi ingane ikhera. Yebo. Eyokuhlaphe ukuthi isikole afunda kusona umntwana ngabe siyakhokha. Siyakhokha sisi. Ngingalibala kanjani? Siyakhokha sisi. Ngizodinga ukuthi angilekelele kukona nasekhokheni futhi. Yebo ngiyadinga. Ngeze ngikwazi ukuthi ngikwenze ngedwa. Okay, ngicela ukuthi ungichazisele mhlawumbe ukuthi umuntu onjani kuyena ukuze noma mase ngifika nami kuyena ngazi ukuthi ngiyobhekana nomuntu kanjani. Yena uphansi. Yeah. Uphansi uma umbuka nje ubuyena. Angeke uzuyitsho ukuthi hayi mhlawumbe lento engiyikhulumayo ngikhuluma into engekho noma ngidlalela ngayo. Uphansi yena. Kodwa hayi ekutheni ukuthi ondle hayi akafuni. Hayi angiyazi mhlola futhi lo ngayazi angiyazi lento. Mhlawumbe nje ususa njengoba usubize ethini usuke wazama kangana nikhuluma. Mhlawumbe khona abadala osokubabekele ekhaya, mhlawumbe washo nakubo kwengane ukuthi hayi ngiyazama ufuna usizo ngala kubaba wengane akafuni, ingakho kusuze wabiza thina. Sengikhathele. Ingakho vele ngayithela kuMadlula Media ukuthi iMadlula Media ingenelele ukuze ukwazi ukusiza. Mhlawumbe ngizosizeka sisi ngoba sekukaningi nibasiza abantu abaningi, ngizosizakala mhlawumbe nami nginethemba. Imndeni kuhluleka imndeni ke manje. Njengoba ngiletha amakhamera ngathi iwona azosiza. Ngathi wona azosiza. Sengaphezulu kwamandla ami ntombi. Hayi ngiyakuzwa ubaba wengane yakho nawe uhlala khona la. Uhlala khona nje, uqashile khona nje le ndaweni. Okay. Sizohamba ke siye kuyena. Alright. Mase siye kuyena ke siyokhuluma naye ke sifike silibike ke lokhu daba lakho ukuze phela azosichazela ukuthi kungani bese siyazama ukuthi
asitshele ukuthi uzokhokha kanjani izinto sithembe ukuthi uzosizakala. Ngiyabonga. Qoqoqo. Hayi asingene ngoba la igethini akhiwe mhlawumbe somthola ngaphakathi. Okay. Qoqo. Qoqo la ekhaya. Sawubona. Sacela bandla uthi ukusondela kancane. Unjani? Yaphila igama ngothobekile kaMdlalose phasi kohlelo lemadlela amida ngihamba no Asanda ngicabanga ukuthi uyamazi Asanda. Okay manje ubukuthola ungathuki badla. Ngifika ngiyahamba nje. Awu Ncese badla cela usiphe isikhathi sakho nje sincane noma ngabe mhlawumbe 10 minutes nje besikhashana sakho kunodaba esifuna ukuxoxa. Kodwa bandla uthi uma una into yokuhlala usiphe into yokuhlala sixoxe sihleli phansi ngoba ngiyabona ukuthi impela la una indawo la. Ngilindela ngiyabona. Ah okay. Uyabona ndlela kubuka ngani? Hawu uyangibuka ngathi akangazi. Hayi asilinde nangethu yes. Siyabonga emaki. Sifuna ukubeka kahle. Hola lesi. Okay. Umhlalele la bana. Alright sis. Yena uzohlala la ngoba mina ukuba sesiphakathini seni. Awusutha ncane. Yabo. Kodwa asikhuluma sizwana kahle. Hayi. Okay ke bhuti, Ncese bandla ukuthi sikuphazamise ngoba uyabona uyasho ukuthi ubunendlela. La ngihamba no Asanda. UAsanda uthi kunodaba afisa ukulikhuluma nawe kodwa mina ungibizile ukuthi ngibe khona. Uze sizokwazi ukuthi sibe nesisombululo salelo daba azolikhuluma nawe. Kodwa ngizomkhulumela ke mina uAsanda ngizomiyekela uAsanda ukuthi achaze ukuthi kungani ecele thina ukuthi simphelezele ezekweni. Asanda bengisacela ukuthi umchazele. Okay. La Lindo ngibize imadlula amida ukuthi ingilekelele ekutheni wena ukwazi ukuthi ungisize Wathi ukusondela ey'ntweni zey'ngane. Lindo uyazi sekukaningi sengiphumekini ngakhuluma nabasekhaya ayikho into engayizamanga kuhlule kona-ke. Into engibona ukuthi ngcono ngiyenze ukuthi ngibize nangusisi la nemadlula amida ukuthi izongilekela phela ekutheni ukuthi wena ukwazi ukuthi ube indoda usibone isidingo sokuthi ingane yakho yondliwe uzokwenzela bani ingane ungazondleli wena. Manje ngokubiza lamakhamera lawa uzongitshela ukuthi angiyona. Hayi kumele ngiveze ihlazo lakho ngiveze ubuwena ukuthi unjani wena Phambi kwabantu. phambi kwabantu khona uzokhula ube indoda. Ukuba kumele ngikwenze. Bengeke size sikhuluma lento soba u2. Awu kade saqala sahluleka. Wona nje ukwazi ukuxoxisana nami kahle nje abantu abadala abanengane. Ngiyabona ukuthi unjani. Nginjani? Uyeyisa. Angiyisi. Okay kancane Asanda no Lindo. Ngixolise nje ukungena emlomeni kodwa kunento engifuna ukuyibuza kuwena kuqala before sithi uqhubeka kancane. Ngiphinde ngixolise futhi nokuthi nje ngingena ngicela ukubuza bandla. UAsanda njengoba engibhalelile mina wathi unenkinga njengoba seyibekile inkinga yakhe. Kuloku asekushilo konke ungahlambe wena ungakwazi ukungichazela mina ukuthi uAsanda nje umuntu onjani. Asanda vethu umuntu oweyisayo nje ukumbona nje nawe. Uyeyisa akangihloniphi kahle kahle. Akanye selokhu saba nezinkinga mina naye soba u2 akangihloniphi. Angazi nokuthi ngiyini. Lo unomqondo ukuthi mayefuna imali kumina ayifune ngathi uyasebenza la kumina ayifune ngenkani. Angiyithandi ke mina lonto mina. Okay. Kahle ngizongizwa umuntu osifazane mina. Ngiyakuzwa Lindo uyabona njengoba sihleli la sibadala ngibalela ukuthi kube khona ingxabano nokuthi kube nonkulumo phikiswana. Ngifuna ukuthi namhlanje mesihamba la thina njengemadlula amida kubonakala ukuthi ukhona umsebenzi esiwenzile. Ngicela sikhulume kahle njengabantu abadala. Asanda ayisho inkinga yakhe ukuthi yini nawe usho ukuthi kungani. Ngicela ngangeyisi ke kodwa. Khuleka njengoba ngikhona ngithi mina ngenzela kona ukuthi nikwazi ukukhuluma kahle ngoba niyachaza nobabili uyachaza uAsanda ukuthi sesiyikhulumile le ndaba. Nayifaka abantu abadala still yangalunga angithi ke thina ke sesifuna ukuyilungisa. So mina ngicela kona ukuthi sikhulume njengabantu abadala
silalela uAsanda siphinde ningaxabani ngifuna sixazulule kahle njengabantu abakhulile ngoba ekugcineni kunomntwana la odinga ukuthi anakekelwe Singakhuluma. ayike asiqhubeke iningi Asanda cela uwehlisa umoya nawe ukhulume kahle naye umtshela ukuthi udingani yini ongayidingi yini ayenzayo ongayithandi yini oyenzayo njengoba kade ngisho sisi uLindo akukho akangisiza kona ngizimele ngedwa kulingani yethu yes kodwa manje ngathi yami ngathi yakhiwe mina ngedwa yavela qhamuka nje nangu ufakazi uzozisho naye uyayondla ingane Angiyondla ngane. wawuyondla kahle bo wena okay wawuyondla ingane yini eyakuyekisa ukondla umntwana ya Yiloko eyisa kwakhe nje. imali ukoyisa kamuhle naphi nengane wondla mina noma wondla ingane Asawayazi ukuthi ingane ngiyayithanda. Yabo. awutshengisi kodwa Inkinga ukuthi uyazi na ukuthi ngineyinkinga zami nami njengoba. ziphi inkinga Inkinga yakho understand. yini ungenze ngi-understand-eke Uyazi ukuthi mina bethi imali ngiyithola kanzima. Uyakwazi lokho. Hayi, Imali angikwazi. ngiyithola kanzima. Ngiqala ukuzwa ngawe Wena manje. mangabe ngithi ngicela ukuthi ungilinde ingane ngizoyithengela Isikhathi something. esingakanani? Ngibona ingane usuyithengelile imali uyithatha pha sawungasebenza. ngipatanisela neqolo leli uyazi ukubuhlungu ngathi umdala ngimngaka ngizele ekhaya ngicela umaye mangithi mangi-edela imali ukuthi khona ngizokwazi ngisiza ingane ukhona wena ukhona kodwa kufanele uthi awukho Mina ngiyasola ukuthi akuyena nje noma wakho kusiza lapho. imake uyasola imake mangabe uthi wena uyasola iyona isona sizathu senza ukuthi ungamniki imali ingane ya Hayi siswami lo ngiyasola ukuthi unamadoda. uhlangana phela namadoda Imali mina onamadoda akhe. kanti Uhlangana imali namadoda. imancane Asanda kanti imali usukuyinika ba unika uAsanda noma unika ingane yakho Nginika ingane yami through uAsanda ngithi. manje ingane ifela isono samawayo Hayi bafethu mina ngazi ngizofuna lekhaya ngicane. hayi wena ongazazi usuyasixosha kodwa kade Wena ngicela ungazazi. kahle ukuthi sicela sikhulume kahle Ngiyahamba. Uyabo? angithi uyambona ukuthi unjani ngiyambona kodwa phela manje Lindo ngasikwazi ukuhamba lolu daba singaliqedile singakhulumi akakazisho zonke izinto afuna ukuzisho mina nje sengitshele kona kuningi kabi Asa ngibuka ufuna nekumina. Lindo ngifuthu ungisize enganeni yethu okay Asanda cela uzibale nje izinto ukuthi ngifuna u1 no2 no3 no4 hayi akuhluphi-ke nje lokho yabona nje into engidingayo ukuthi ungikhokhele i-school fees engane ungithengele i-uniform uzongisiza nje kulezo zinto ingane ibe nemali yokuthi ikhere esikoleni isikhathi ingane kumele ingaswele isikhathi esikoleni kumele ifane nazo zonke ingane kumele igqoke i-uniform njengazo zonke ingane ekhona So malini school fees? su-150 eish okay nangoku seyibuzela ukuthi school fees imalini i-uniform yona ke yengane ihlaphe ingakhosta malini hayi ngoba phela vele kusakuncane mhlambe nje Ima wena bese wasubala yonke into oyibalela mina wena yini kanti umsebenzi wakho? imake bekuyini umsebenzi wami wona ungekho ungangisizi ya bekuyini umsebenzi wakho wona ungangisizi angithi mina ngiyimele Ngiyakho uhlanganisa ipast nefuture. ngeke ngayifaka ipast Angithi manje sihlela indaba ukuthi kumele sibambisane. lokho bukuhlula ukube bangibabizanga omadlula mida bengizokwenza njani njengoba ukuhlula sihluleka nje ukubambisana Yabo. wena uyahluleka phela ukubambisana nami Ngigibele ekhanda phambi kwabantu. Akukhali ukugibela ekhanda la. Ufuna ukuzobuyisa ngami. ngifuna ukubaveza into oyiyona into ihlathwe yilona Uyiveze uthi njani umhlaba wonke. yebo babose wena uyondla ingane kodwa yabe phela baningi bangayondli nangu ngifuna ukubala kuleso sibalo leso uthi awuyondla ingane kodwa phela ukuthi uyakuhlonipha nokuma akakuhloniphi mina la angizili ukuzokhuluma ngenhlonipho yenu ungibizile ukuthi ngimsize ukuthi wena ukwazi ukunakekela umntwana umuntu obalekile la umntwana eyenhloniphe nobweni ilungise Finish. thina sifuna ukuyilungisa la ukuthi umntwana abe neuniform yesikole umkhokhela ischool fees umlekelele ngoba phela uyachaza ukuthi awumlekeleli ngoba phela ngempela awukwazi ukuthi unganomntwana mase uthi uzokwenzela abanye abantu njengoba Hayibo. usho wena ukuthi Uyavuya, usuhlola omunye yazi. umuntu ukuthi umnika imali lo muntu noma ngabe umnika imali akamnikele ukuthi amele wena ingane yakho wena njengoba kwengane kumele uzimele Ukutshela ukuthi asathandana. uchaza ukuthini pho lokho ukungathandana kwami nawe uchaza ukuthi ninganawo awungeke usakwazi ukuyondla ayiyondliwe Okay asenzeni nje mfethu. Ingane ngizondla mangabe kumina. Mayikuwena uyondla. hayi ke Hayi, ngaba ngeke. iqoshwe zikuphu ke manje Imaki, imaki. ngeke uzukubone lokho kwamina kuyangidida ngeke Cha ukuthi manje bethi angifuni ukuthi ekugcineni. ima hayi ngeke kancane nje ngifuna ukubuza ingane izoyondla mayingabe kuwena oh uyabheda usangana ngekhanda ayondla mengabe kuyena izobe idlani Hayibo. izobe yondliwa uyacabanga kahle Udodakhe.
Ahlangana amadoda enganeni. Angithi lento phela engiyikhulumayo mina ukuthi asikhulumi ngabanye abantu. Ngithandaza ukuthi unengane. Okay Lindo ngicela ukubuza ke njengoba uthi ingane ke yaSanda ufuna izohlala nawe mhlawumbe kukhona izinto seke wazenza ke njengokuthi phela ngabe uwonile emzini womuntu angithi uyazi kunento yenza uyahamba uyohlawula uyikhokhele wenze zonke lezo zinto. Angikaze ngiyenza. Oh manje ufuna ukuthi nganihlelela kanjani ke nawe ngoba phela wena vele ekhaya ayikho into osayenzile awukazi nje uvele. Bese besakhuluma nosisi. Nami ngilekelela lento oyiphendulayo angithi uthe cha usho kahle impela uthi cha ngoba ayikho into sokuyenza ekhaya wena usakwete isikwete esikhulu ngabe ekhaya wena manje ukuthi uthatha ingane onalo nje lo gunya uthatha ingane vele izokuhlula imisihleli nawe umehluko uzoba kuphi ngoba vele ngisho kimi uyenzele lutho kumele ngize ngikulandelele ukuze ingane uwinake hayibo sisi ngicela ukukhuluma naye manje akafuni ngisho nokuthi wena nje awufuni ukukhula wena ulanda abantu uzokhombisa ukuthi ngisahluleki lana uyavuma ukuthi uyisona azi uyisona ngampela wena ongenza sona uyisona abo umuntu angayothi ingane yakhe uyisona nje sehluleki ingane eyodwa kangakanani mase kuthiwa ufa hayibo kahle wena kahle nje awukhulu bendoda khula nje ubendoda uyimele azi nalona usuku lami yazi Nawo Nkosami siyaxolisa ukonela usuku lakho kodwa phela nawe kumele wenze ubulungiswa. Ngizobenza ubulungiswa futhi. Uzobenza ubulungiswa. Nini? Awu, asangisebenzi ngizozama. Awu. Uyazi imali ngiyithola kanzima. Angikwazi lokho. Njengamanje ungilandela. Awukazi ngoba phela awukaze vele uzuyixake ngalokho. Kodwa nawe ubungayixaki ingane yakho, ngiyixake ngalokho mina. Kodwa nawe kubuke ngathi asakuningi ongamtsheli kona. Ngoba phela mangabe ninengane ndawonye niyabambisana. Khona into ekuthiwa ucooperate niyabambisana. Nikhulume naye, nginikhuluma umtshela amandla amafika la, wakwamchazela nje ukuthi amandla akafika phi. Yena wayekhuluma ngalo muntu lo. Uyamboka manje ungigibele ekhaya. Ayikho into engikhuluma nalo mina. Uma ngabe kodwa seninengane inkinga zenu nibuyisele eceleni nicabangele umuntu phela osuke sekhona. Akakucabangi yena lokho. Umqondo ngathi uhlale enqeni. Kena. Hayi sesizoqala sikhuluma no asavethu ukuthi sihlela kanjani indaba yengane. Kokusiza. Kodwa indlela omina ungithembisa indlela nje oyiyona manje awuthembisi. Hawu uqala kanjalo vele Imani. Lento kodwa asabe kumele ufike nawe. Sikhuluma lento. Unayo inamba yami okanye ungifonele mfethu. Sizame kangaki? Akusho lutho lokho. Kuyasho. Wesa uJanuary manje inkinga yiningi ngaba mfethu. Hayibo kahle wena. Ubona ehlezi zikhona inkinga kuwena. Ukuthi manje uyi-understand impilo yami ingakho ukhuluma lento ekhulumayo. Ngizoyi-understand ngani ngingayazi, ngingazi ukuphila impiloni. Angazi ukuphila impiloni, awondla ingane awenza ilutho, angazi imali yaphuma nemali yashona kuwena. Ngakuthanda qala. Okay, asacela ukukubuza futhi. Kwayena asalo, angikaze mina mhlawumbe ngize ngimthengele into njengentombi yami ngoba imali ayikho. Yabo. Wakwamchazela kodwa wasa angithi manje uthi usho la phambi kwethu ukuthi inkinga ziningi. Yena uke wamtshela kodwa uthi inkinga ziningi ngoba mangithi ngiyabuka enkulumeni yona noba u2 ayikho into oyikhulumayo. Ayikho into engikhulumayo inkinga. Kumanje le ndlela othi ubuya kona uyapi? Uphuma uyapi? Uhlangana phi? It's not like ngisathandana nawe phela kumele ngichazele wena ukuthi ngiyapi. Hayi ke. Kuyozama impilo ngaphandle. Uhlezi uzama impilo nje wena. Uhlezi uzama impilo kuze kube nini? Asawu ngifunani vele ke? Ngifuna ukuthi wandla ingane yakho, ingane yethu. Okay, ingane ngizoyondla. Ngizozama ukuthi ngiyondle ingane. Okay, nakho ke ifuna ukwazi ke mina. Uthe ucela iinform. Wathi school fees is 250. Ucela imali yokukhera. Amandla akho ke mhlawumbe usho ukuthi amandla akho azohamba la afike la ukuze phela naye ezokwazi futhi into oyisho ngifuna uqinisekise ukuthi uzoyenza ngoba ngizolandelela phela ngithola ukuthi uyakwenza yini lokho ngizongikhuthuza mfethu ayikho inkinga yes ayikho inkinga ngixoshela umnene awaxoshele mina ayikho inkinga imake bhuti ungani umjijelela imali angithi ufuna imali uzofuna imali ahamba uthengele kwamali yini lento ongiphosela yona kwamali yini lento le kwamali yini lento le izoyana lento engiyibalile izozane la nto ufunani kumina ischool fees ngithethe malini 150 malini le iuniform imalini angeke iphume lapho ku 400 imali le imali yini oyifuna kumina ke wena imake lento ngixolise nje ngicela ukubuza ukuthi kungani ujijelela imali
ngoba phela Ngisakwenje ufike nje imali. kahle wazokhuluma Ufike kahle, nawe. wazofuna imali. Yebo, Ngamnika imali. unayo wena kusho ukuthi imali ubunayo la ngemali shuthi ubungathandi. Kodwa wena manje kade uthi asanda kakuhloniphi. Wakhuluma ukuthi ukugibela ekhanda. Kodwa manje kubuke ngathi wena ongakwazi ukuhlonipha uAsanda. Umjikelela ngemali Kodwa uma usuthi unika umuntu imali ngamnika kanje. Thatha imali phela ufake esikhwameni. Ayi- Asayifuni le mali. Hayi bani. Athathe kanjani imali omjikelele yona? Cha phela akayibuyise-ke uma ngayifuni nayo. Umthetho wakho uyathanda ukondlela umntwana noma uthanda. Ngathi wenzela mina. Yazi ngathi wenzela mina wena. Uyasikhohla ukuthi ubaba wena. Fukukhumbuza into eyodwa kwamali lento onginika yona imali le. Cosha imali ufake esikhwameni angithi Imali uthole le. into obuyizele la. U400. Siswami ingane yami ngiyayithanda yazi. Ngiyathanda nokuyona. Inkinga uma wayo. Hayi noma ngizakasile noma kwenzakalani unenkinga kodwa. Kanti ongasili wena. Okay, okay, yazi ngisaphoxekile nje mina ngisaphoxeka ukuthi wena uphosa imali. Kodwa Ungahloniphi. uthi uma wengane yakhe akasile. Mawubuka nje wena uba ozihlazayo la kuthini. Nangu umuntu ozohlaza mina. Hayi wena azi wena uveza ini uveza ubuwena ke manje uveza ubulwane obubona wena. Khiphela la kumina nakubantu ongabazi nokwenza cabanga. Yazi ukuthi Uyahlaza nje wena usikhipha ubuwena. yazi ukuthi uAsanda uthi nje uthecela simsize ufuna imali engane esikole akakazasho ukuthi mhlawumbe umphethe kanjani noma unjani kodwa manje indlela osokwenza ngayo Uyaziveza. iyangithusa ngempela. Ngeke ngayiveza enza lento ayenzayo lona. Yini ukuphi ngikwenzayo? Yazi Ikuphi ngikwenzayo? mfethu imani nizohamba kodwa ke. Okay, usufuna sihamba ukuhamba sizohamba before na ke ngihambe mina. Leyo mali leyo. Yebo usumnikile imali ngiyeza ngiyakuzwa. Cela ungilaleleke nama ngithi ngikunikile nawe sakhe isikhathi ngakulalela. Yes. Angithi usumnikile imali u400 uzo bese ya edale eda khona. Sengifuna ukuthola inqubekela phambili phela akusho ukuthi njengoba ukhiphe u400 namhlanje sekukuphela kokondla ingane. Lengane kusazomela uyikhiphe. Njengoba uyiphosa imali shuthi wena uyohlela ufika uphosa imali. Sengifuna ke manje nina nobabili nikhulume inqubekela phambili ukuthi njengoba kusuka manje mesisuka thina sesingasekho uzoyondla kanjani ingane uzoyikhipha kanjani imali yengane kube nokuthula kube nepeace nikwazi ukcooperate inganeni zibe ndala. Mina walokho parenting angayifuni. Yazi. Hey. Uyena umuntu owenza ukuthi sihlukane mina nawe. Hayi ngize ngimmele umuntu ongitshelayo ngiyindoda ngasiswami yazi. Hayi ngize ngitshele umuntu esifazana usikenze njengoba ngitshela manje. Kodwa phela ekugcineni kumele kube nendlela yokuthi uzokondla kanjani. Asanda wena ufuna niphilisane kanjani njengoba phela kukhona umntwana. Ngoba phela ekugcineni fanele kube nendlela enizophilisana ngayo. Anikwazi ukuthi nizohlala nikwebhana. Sho ukuthi nina wena mawufuna imali yesikole ngoba phela kuzongena amakhaza ngoJune uzofuna imali ama-trucks ukuthi uzophinda ubiza amakhamera. Uzophinda ubize thina futhi. Ngifuna ke manje kube nendlela enizonikana ngayo imali engane enokuthula. Engikufisa kulindo nje ukuthi angihloniphe, ngimhloniphe ngoba kuyahlonishwana. Asenzele thina ekugcineni angithi senzele umntwana lo. Ingane kumele iyondliwe la, hayi mina. Yena asikithi ngikuthi umzulu eqela ukuthi mhlawumbe izondliwa amadoda ami. Izinto angamele engabe uhlangana kuzona lezi zinto angamele ngabe yahlanganisa ingane, lihlanganisa yoveli. Kumele sihloniphane afunde ukuthi ondla ingane yakhe. Ngale mzamo azoyenza namela azame njengendoda njengawo wonke amadoda la ngaphandle azame ukuthi ondla ingane zazo. Okay, Sibambisane. Qalesha nje ungibuka ngale nkomo nginazi ichaza ukuthini kuwena. phela ehlisa umoya ngithi manje sizama ukuthi sikhulume kahle sibe nendlela yokuthi nizobambisana kanjani ukuze kukhule ingane. Uyamuzwa Hasani Ngiyamuzwa. okuwena ke uthi uzokwenza njani. Asa. Ane ngizoyondla bese yazi ngizozama ukuthi mangithola imali ngikunikeze. Yazo but ngicela ukuthi ushintshe iattitude yakho toward me. Angiyithandi ngempela manje. Hayi phela umuntu ongenza ukuthi ngibonula kuwena. Dala wena phela lokho. Cha ima awukwazi ukuthi mangabe uzofuna imali kumina ungitshela. Ungaceli. Kuyini ukuthi lindo ingane ayinakho ukuthi bengicela ukuthi ngiyazi ngubaba angiphiki yazi but ukuthi ungicela ukhombisa inhlonipho kumina because mina lezi zinto engizenzayo ngizenza lento ngizenziswe lento yenzayo wena. Imali sengizehlise kangaki kuwena? Ngaze ngabiza abantu abadala abasekhaya nabakini. Kwahlula kona lokho uxoxa usuku sehluleke vele. Sengaze ngibize amakhamera. Ukuthi ngisahluleke.
Hayi, yazi kwamakhamera. uyisona. Kona lamakhamera ubawabizela ukuzongikhombisa vele ukuthi ngisahluleke emhlabeni. Uyisona. Kodwa-ke kodwa lintoni no-Asante sizobanga into eyodwa engabe thina sizama ukuba nendlela nje yokuphilisana. Ngicela ukulungisa la idlule lento because manje isikhathi siyahamba mina kumele ngihambe. Okay. Asante. Ngizoyondla ingane yazo. Ngizozama ngakho konke enginakho ukuthi ngiyondla ingane. Yazi futhi angifuni ukukubona wena. Mawukuthi khona into oyidinga ngicela ukuthi ungifonele. Ngizozama ukukusendela imali. Hayi ukuthi ngikubona ungaphinde futhi uzuze la. Asithembe izinto eshoyo uqinisile ngoba angazi lo culo uzolikhipha ngayiphi inyanga. Angithi into engisho manje. Phambi kwakho sisi. Wena ufakazi angithi. Ya, musa kulokhuluma manje wena. Asanda ngabe ujabulile-ke ukuthi egcineni-ke bandla uzamile ukwehlika wazama wakhombisa ukuthi ikhona-ke umzamo azowenza kodwa ngiyacela futhi ukuthi njengoba sikhulumile wavuma njengoba esifakazi ngami uma engabe eqhubeka engenzi uphinde ungifonele futhi anginqeni ngisazophinde ngibuye futhi ngizokhuluma naye. Ngiyakuzwa. Ayikona ngijabulile nkosami usizo ngikuthole kunina. Into ekujabulisile u400. Azwanga? 400. Hayi u400 ngajabulisa u400 sisi. Kodwa I appreciate. Njengoba ngishile qothi ngibongile ngibonga kona lokho kuncane ngikutholile ngizobhatanisa ukuthi ngizobothi ngiza njani njengomama. Njengomama ozelo wazi ukuthi unengane ngizobhatanisa ngo400. Sengibonga ukuthi nje sikwazile ukukhuluma. Kuyaqala sisi nje ubona kunje sihlale phansi kanje. Besihlezi kukhonjwana ngemini bangwe ingane njalo la. Ngiyaqala ngibonga ukuthi nje ngisizakele asithembe ukuthi uzoshintsha naloko akushoyo uzokwenza. Uma ukuthi nakhona futhi akakwenzi hayi khuleka ucingo nje udonsa nje kahle ngimfonele ngimbize. Hayi okay. Phinde ngisize futhi. Hayi ke. Uyozabe lento engifuna ukuthi abe yiyona kuyingane yakhe. Ufuna ukungilawula. Ngilawula umuntu osifazana. Sengishilo sisi. Uhlupha nomuntu. Ufuna ukungilawula. Cha akafuni ukukulawula into ayifunayo nje isondlo sengane. Ulwela sona. Angithi ngiyasho ngizoyenza lanto manje yini. Ngiyabonga Nkosi yami ukuthi ungihloniphile wavuma ukuthi uzokwenza lokho okushilo waphinde wakhipha amasentana amancane noma nje uwakhiphe ngokudelela kodwa ngiyabonga ukuthi ukhona umehluko owenzile. Ngithole into ayifunayo. Into ngifuna 400. Hayi indaba lo 400. Okay. Siyabonga babukeli. Cabanga ukuthi sesifike esiphethweni sodaba lethu. Ngiphinde ngibonge kuLindo. Ngiyabonga Lindo ukuthi usivumelelile ukuthi sifike unendlela ushilo ukuthi unendlela uyahamba kodwa wasinika isikhathi wafuna ukukhuluma nathi futhi wagcina uvumile ukuthi uzozenza imfanele njengoba wengane lokho nje ngiyakubonga kakhulu bancane abantu besilisa abavane bavume kodwa wena ukwazile ukwehlisa ikhanda wakhuluma nathi Nkosi kubusise.